Yewe ngane zakwethu, impela ke soqophekile umlando phana ke endimeni ke yomculo kaMaskandi emva kuba ke uKhuzani ke umfo kaMpongose ke kwi-album yakhe ke khona ke ingoma ke esihloko sithi ke angidlali ke nezingane, njengoba ke yona le ngoma isihlanganise ke imillion yama-views ngosuku nje olulodwa qwaba. Kodwa phama sike nokhuludaba wengane zakwethu, impela ke isinibingelele yona ke Mboso City MTV. Ngithi nje uma usaqala ingane kuyona i-channel, ake wenze kulungile, uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzithola zonke izindaba ke eshisayo nazo izitrendayo. Hayi ke wengane zakwethu, impela soqophekile umlando phana ke endimeni yomculo kaMaskandi, njengoba sibona lapha uKhuzani ke umfo kaMpongose kwi-album yakhe ke entsha esihloko sethi ke angidlali ke nezingane, njengoba ke khona ke ingoma ke eseyihlanganise ke imiliyoni ngaloko usuku olulodwa. Kanti ke wengane zakwethu, impela ke kungagcinanga lapho, njengoba ke nakhona phana ku-Spotify, yeyi bafowethu, impela uKhuzani kuvimbanisile, njengoba ke impela ke izingoma zakhe kuyizona ke ezidlalwa kakhulu, emephana ke kuposition ke number 1. Bafowethu, impela ke izindaba ezimnandi nezinhle lezi ke kubathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi. Kanti ke wengane zakwethu, impela mangaba sikanje kolunye uhlangothi, sobha laphana ke Igcwama Elisha, njengoba ke nalo lakwazi ukuthi ke kuyona ke single track yakhe laphana ke ehamba nentokazi yamapiyano uma wo uthi ke ihlanganise ke imiliyoni ngalo ke ilanga. Bafethu, impela ke lena ke into enhle kakhulu nokumele ke inconyo ke mangaba ke lamaciko ke enza kahle kangaka, phinde ke abe isibonelo kwamanye amaciko ke aseza ngemuva. Sethemba ukuthi wengane zawuthi impela ke maningi ke amaciko nawo ke asazonqamula ke imiliyoni ke ngelanga. Bafethu, impela ke mina ngeMboso City MTV ngithi nje impela ke ngingehle ngobona idibane kuyona ivideo elandelayo.